amasango sesiwavulile kodwa sicela indlela i-50 rand yasikhuluma into eyimele sicela nje nisibekele i-50 rand phansi bese lisangamukela besingeke simhlawulise seningene nayo nokuchitha amanzi manje yiyo esenza ukuthi simhlawulise eyongena yonke malungu khiphe malungu khipha malungu Amasango sesiwavulile siyazi ukuthi kulawa malanga besingalena kwavumbi kule viki singapha ayisekho-ke into entsha kodwa-ke ngoba umalume nangukhona uwubaba ungumama ungu-anti uyikho konke sesizawuthi-ke sinike iy'ntambo kuye bese bayalawula ukuthi kanjani bazokwenzani ngicela ukuthi nginikeze umalume siyakhuleka nina bakwamntu okhumana ombulala omzilikazi owathi umntu siyakhuleka sina bakwagumbi singokhathide singomdakane siwomalandela ongubuyenga sikhuleka kwakhumalo kwamhlunga asizanga ngobuhle size ngobuhle sizozethula kunina bakwamhlunga cha akuliwa akuyimi asizanga ngekhaya ikhali zethu ikhali zempilo
iqali zokuzwana sasithi ukwakha sidlula la okwakufanele sidlule khona. Engisho ukuthi-ke indima yanamhlanje sizoyiqhuba njengoba sesike sayiqala kule viki eliphelile. Ngathembisa ukuthi kule viki leli siyeza kwaKhumalo sesizonilethela-ke uMagumbi usezongena kwaMtunga ngokusemthethweni. Engicabanga ukuthi ungena kwakhe yebo wangena ngokwephepha, kodwa abakhulu abanikazi bomuzi oMtunga bengakamazi ukuthi sekunomakoti la ekhaya uMagumbi. Njengoba sisike sanithula ngeviki eliphelile, yini abakwaMtunga sanilethula lena kwaMdakani, sicela ukuthi manje sesizocela ukuthi-ke sizomfaka-ke sinilethele umakoti wenu kubakhulu abanikazi bomuzi oMtunga, kube khona ukuthula, ukubanjiswane. Ngiyazi-ke ukuthi ayintsha-ke lento lena esize ngayo le sokuyivuselelo kokuhlangana komshado wenu la kwaKhumalo, nje ukuthi sizomethula ngokomthetho. Njengoba sizofaka umakoti wenu kule viki leli eliphelile, ngike ngasho ngathi abantwana sesiyabawagumbi. Engakwe sathi sidedeleni sesiyabethu bekungakabi abakwaMtunga. Namhlanje-ke sesizofaka uMagumbi lapha kwaMtunga, sesizofaka-ke nabantwana, ingane, sesizofaka oMagumbi abazukulu bakwaGumbi, umakoti wenu naba abazukulu bakwaMtunga sesithi kusukela namhlanje sebekoMtunga baphelele. Engizocela-ke kwaMtunga asizanga ngobubi, oMtunga baphelele, kodwa igazi lisesengela kwaGumbi, kube khona ukubanjisana phakathi koGumbi noKhumalo. Esengicela ukuthi konke nethemba konke kuhamba kahle. Yingakho nje siyabonga bakwaMtunga. Siyabonga malume, sibonga konke ososenzele kona, sibonga kuko konke osokukhulumile. Nathi thina bakwaKhumalo siyanamukela, isikakhulukazi-ke la endimeni yabantwana. Uma bekhulula umalume ngale ndlela obakhulula ngayo, kusho ukuthi sokukhululekile nasey'dalweni. Okuboshwe emhlabeni kuboshiwe nasezulwini, okukhululwe emhlabeni kukhululiwe nasezulwini. Manje le nkonzo siyenzayo inkonzo yesintu, yebo, kodwa iyaqala uNkulunkulu ensimini yaseEdeni. Seyisho ngezwi lakho malume konke makube njalo. Siyabonga singamantombi. Shobani nena sikhambe lodwa phuma semabili donda kwezinto nezifo ezingawela umuntu ezokwenza nabasengoje hayibo malume siyabonga abantu bakwaGumbi, ngiyabonga mama Lindiwe, ngiyabonga mngami, sibonga konke bafowethu ukuthi uNkulunkulu usigcinile kwaze kwaba yile minyaka ukuthi sikwazi ukwenza lo msebenzi. Siyabonga, siyakwamukela kwaKhumalo njengoba umalume sefilo, umfowethu omdala lo simbiza umalume. Siyabonga kakhulu ukuthi nonke bakwaGumbi sihlanu zofika ekhaya la kusekhaya, nizizwele kusekhaya, konke kuzolungiswa. Manje nizohlala phansi thina bakwaKhumalo silinde abakaGumbi basitshele ukuthi senze njani. Siyabonga Gumbi. Besenkomo. Musho, kosayiqedwa.
mina i-peace job yami incane kodwa inkulu. Siyabonga ukuthi abakakhumalo basamukele sabakavumi, siyabonga kakhulu. Sizoqala manje ngomsebenzi womembezo. Ngiyabona manje. Yangazi ngiyarasa. Alright, sizoqala nomkhulu uJohannes okuye ubaba wasekhaya ozala umkhwenyana wethu. Okay, besizocela asondele phambili. Burak. Siyabonga. Kuzolandela ingubo kaMama uEmlyn Nomkhosi okuye umama wasekhaya. Izokwamukelwa yindodakazi kaMama uNtombi kaNina.
Siyabonga sizolandela ngenkosazana kamama uJane izakwamukelwa nguLindiwe. Siyabonga kuzolandela ingubo kaHlamkile izakwamukelwa nguSimangele. Kuzolandela uDingile ukhona besizocela asondele phambili.
Kuzolandela ingubo ka Lisbeth. Ukhona uthunjana ka mama. Angasondela. Siyabonga. Manje kuzolandela iwele laka baba wala endlini. Sizocela oyamukelayo asondele phambili. Namo wesibili selandela, namo wesithathu sevalelisa, bonke bashadile. Selewena wedwa nje, selewena wedwa nje, bonke bashadile. Selewena wedwa nje, bonke bashadile. Selewena wedwa nje, selewena wedwa nje, bonke bashadile. Selewena wedwa nje, selewena wedwa nje, bonke bashadile. Asibange lapho. Sesizofika ekuphetheleni kwendaba. Okwamanje ngizocela umkhongi asondele phambili uKhehla. Kuma
Ngiyabonga mina okwami ukuphelela la sengizonikeza umalume aqhubeke phambili. Siyabonga kaMthungu ngokusamukela thina siwabakagombi. Sibonge kakhulu amasanga avulekile nengane esengithemba ukuthi akuseso umdakane, abaseso abakamdakane, abaseso omalandela, akusese siyabakhipha-ke akusesiko osomkhanda, sesibafaka-ke esibongweni sakomntu. Esengisho ukuthi-ke sibonge kakhulu ukuthi nibamukele nango nomagumbi naye sesizomthatha-ke manje sesimfaka-ke ngokomthetho ngokulayelwa yibo abadala idalwa zabosomkhanda, idalwa zakomntungwa babe ngokubambisana kwabo. Esengithi-ke nangokomagumbi bakwaKhumalo khona umcimbi ubusasalele kancane nje esecishe kwabakhona impazamo, kodwa-ke nje imvuzana nje emningi angizukuthatha isikhathi eside. Kunento-ke ebengicela ukuyindlulisa-ke la besamangele siyabantu bakagumbi ukuthi umkhonyana wethu uMntunga yena kanti akagqokiswa na. Manje-ke cha, incazelo sesiyitholile sesasanele ukuthi ubabala ekhaya umnikazi inhloko ekhaya ithe hayi okwakhe ucela ukuthi angidlulisele twin lakhe, okusho ukuthi njengoba sekugcokise njengoba ihembe seke lapho kwambeswa twin lakhe, kusho ukuthi umuntu oyedwa esembozini ebengithi ngidlulise lo. Okwesibili nawo kumcimbi-ke esisasele sesicishe samthatha umagumbi sahamba naye, ngoba-ke manje simfake simethule kwidalwa zala ekhaya
ubaba la ekhaya hayi asho ukuthi akasedala samthatha unkosikazi wakhe. Usemkhumbule kakhulu. Vele mawuganiwe unjalo. Unjalo phela. Mawuganile. Unkosikazi wakho uhlale njalo sokuthi mase kuphele naye eminyaka engaka nihlalisene. Umakoti uyafakwe ngebhokisi emzini. Ukuthi noma ngabe kunjani. Mase kuthiwa somukise emzini nako hamba yogana. Lapho uyakhona wazi ukuthi uthola kushisa kunjani kodwa kufanele ukumele ngoba kwafunga wabikwa kwidalo zasekhaya. Manje ke la asiqala ukuzofaka uMagumbi la. Samfaka lokuya. Lapha sokuyisikhumbuzo sokuthi sesiphilisene. Sekuphele iminyaka engaka. Abaningi abangakhona ukufika kuyo. Ngiyacabanga 40 years. Siyambala la 40 years. That is 40 years anniversary. Ihlangene nani nomcimbi ukuthi azobikwa kwidalo zawokhumalo. Now la sithenge nawo sofa. Lapha ke sebeqedile umsebenzi wabo. Na abantwana nazi izizukulu sekunama generation amaningi. La lapha ke intombi nino dadewethu uMagumbi sokuthi nihlalele nizipholele esofineleni nisithi ke nalo ke usofa wenu angeke ngibiza ibhokisi la sesenoziphumulela bathi life begins at 40 nawo ke la sokhanya ke nizoqala ke impilo entsha after 40 years in marriage. Siyabonga nonke ngaphathi kwaleli khaya laseMantungweni kahlenike. Siyabonga nonke, sibonge kakhulu kwabakaGumbi, sibonge umalume njengoba umalume emile usemele konke kwakaGumbi. Nami njengoba ngimele konke kwaKhumalo. Ngizothi ke mina bahlobo bami abathandekayo ngiyamamukela ukaMagumbi ngaphathi kwekhaya ngendlela yesintu. And then ke ngizobika kumkhulu uMagejageja, ngizobika kubaba ozizalayo umzika ayibangwa ukuthi abikela amakhehla onke ukuthi naba abazukulu ngoba uSipho unguthunjana lapha eMantungweni noma bengamaphahla elinye selendile unguthunjane uganwa ukaMagumbi. Magumbi sokumukelekile ngaphathi kwekhaya. Sithi ke mababikela bogogo nabomkhulu ukuthi naba abantwana sebekwenzile konke kanye nezikulu zabo umalume ubalethile nami ngiyabamukela Magumbi. Size
esiyenzayo namhlanje sibe nobufakazi obuphelele ukuthi nje sikwazi ukuthi masikhulisa nje nathi ngaphandle abanye abantwana sikhuluma ukuphila empeleni nathi esibuye kuyo silethe ubufakazi obuphilile nobuqiniso futhi nomembezo lona kube khona ukuzwana sikuzile siyoletha ukuzwana phakathi kwemindeni le wena kwakho kuba muhle yeah sesitshintsha amagere manje singena komunye umsebenzi ospecial ekseni besikomunye ospecial siyatshintsha singena omunye nawo lo uspecial siyabonga amazulu avulekile uNkulunkulu uyakhuluma siyabonga noma kunetha bathandekile njengoba ngiqala ngengoma yesonto
sizoqala ngomthandazo ukuthi uNkulunkulu abusise lesigama esizongena kuso. Ngaloko ngizocela ukubiza uBishop Ntanda asivulele ngomthandazo. Ngicela sivala amehlo. Baba namandla yisewe Nkosi yethu Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu silapha kulomndeni wakaKhumalo nangu baba nomama sithi ke Nkosi sibaletha kuwe. Thatha indawo ke uNkulunkulu namandla. Uyakwazi kade bekuhlelile kade bekufisa. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi kuze kwafika ilanga labo kade belifisile enhlizweni yabo. Bagcwaliseke Nkosi baneliseke ngalokho akade bekufisa. Konke lokhu sikucela egameni lomfeli wethu Jesu manje kuze kube naphakade. Amen. Amen. Siyabonga baba uBishop. Umshado lento lilizela lapho. Umshado lilizela lapho. This is a special day. Some of us never got to witness our vows when they were said before. Even Nenganis are like higher, they never got to witness that. That's why I'm saying today it's such a special moment. Yes. To witness your parents, abo mamncane, abo mamkhulu, abo gogo, you know, doing this thing. This is a motivation to us, the young ones. Yas masibona kuso nathi sigcwala amandla. So manje lesizongena kuyo. Listen carefully. Isifungo lesi. And umalume makakhuluma ekseni uthe it's been 40 years. So they did their vows. 40 years passed. They stuck to their vows. Namhlanje they are renewing their vows. So it's not just for them. Nathi masisitopeleni. Tina. Asisitopeleni la. So sizongena ku the renewing eyama vows. I'm giving it over to Aboba Mfundisi to continue umsebenzi. Ngelihle igama lomfowethu Jesu Kristu. Size nje lapha ukuzobongisa lo mfowethu owakhuluma lomuntu ngamlaza umzikazi amashobana umuntu amnyanga ngendaba. Nithi nathi ke sizosenza nje lo msebenzi ubaba ke uzoteka over ukuthi nje aphinde abuyisele lamazwi ayekade eshiwe ngalelalanga lokho. Angithi uma sisho sithi in sickness and darkness ngesilungu. Kodwa sithi uma uNkulunkulu engayakhi indlu yakhe yizwi kaNkulunkulu esho kanjalo. Bonke abayakhayo bayakhela izi. Siyabonga kakhulu umndeni wakaKhumalo wonke ngokusamukela. Siyabonga kakhulu osingabo namhlanje sibona bebahle kanje. Ngizohanda over kubaba wethu Bishop kube uyeka usiqhubela umsebenzi inkosi sami. Amen. Ngiyanibingelela abazalwane. Amen. Egameni elihle lenkosi. Mangabe bayakhona ukuhlala nje abomama bangahlala mntungwa ngazi ungahlala nje kahle nento yakho mfowethu. Isikhathi sikhona siyavuma. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni elihle lomfeli wethu Jesu. Ngicela nje abakhonayo ukuhlala bahlale nami ngizoqala ngene emsebenzini. Siyabonga kakhulu ukuba khona ukuthi nathi sizoba ufakazi seshilo dadwethu. Siyabonga kakhulu. Ngeze ukuthi mangithi bahlale mangifuna bangishaye ngoba khona la ngizongena bangishaye nawe uyazi ukuthi ngeke ngihlale ngingangeni la kumele ngingene khona. Amen. Useshilo dadwethu ngingwakwaNtanda isibongo. Ngifuna ukusho nje ukuthi umshado njengoba bebize umfundisi ukuthi abe khona ungikhombisile ukuthi bayazi ukuthi akusiyona into yakwaKhumalo. Hayi akusiyona into yakwaKhumalo, akusiyona neyakwaNtanda. Amen. Kodwa ke umshado
iBhayibheli lithi encwadini kaGenesis uNkulunkulu owatha kukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. So akungeni isibongo la. Lento into efuna ukuthi ke abantu abangena kuyo bangene bemazi uNkulunkulu. Amen. Ngoba ke uma bemazi uNkulunkulu bazokhona ukuqhubeka endleleni. Amagama engifuna ukuya kuwo namagama engifuna ukukhuluma ngawo ilawa ke athi ke Mtungwa ukuze ufike ku40 years izwi lithi uNkulunkulu mayetha kukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa laselithi ke uzomenzela umsizi onjengaye hayo ngafani naye. And then ke izwi likaNkulunkulu malisho njalo ingakho ke umsebenzi wendoda ukuthi uma ifuna umsizi izazi yona kuqala. Because uma wena nje ungakazazi ukuthi usikhathi bani uzomthola kanjani umuntu onjengawe. Ngeke ukwazi ukumthola. Kunamadoda anemali but awaganiwe. Amen. Ngoba umshado awuyingemali. Haleluya. Ngifuna nami ukuya emsebenzini mashobane nomama izwi likaNkulunkulu lithi indlu noma ubani angayithenga indlu. Kodwa umuzi uyakhiwa. Umuzi uyakhiwa. Kodwa indlu noma ubani angayithenga. Angithi siyezwa bazalwane. Noma ubani uyamthola nomama ayithengile indlu. Uyamthola nobaba ayithengile indlu. Kodwa umuzi uyakhiwa. Angazi noma niyezwa bazalwane. Uthe usisi nabala kufanele badobhe. Mashobane mawushada 40 years ago. Bengina 2 years ngishadile. Ngangiboni ngimuhle kangaka. Bengina 2 years ngishadile mayeshada uMashobane ngina 42 years ngishadile. So kukhuluma umuntu oyaziyo indlela. Uma ngabe nje niphethe into zokubhala nizohamba niphethe ama notes ukuthi kuhanjwa kanjani kule ndlela. Akuhanjwa ngamandla. Kuhanjwa ngentobeko. Kuhanjwa ngeunderstanding. Ngoba amandla yahlupha ayawulimaza umuzi. Yabona umuntu mayisemusho omunye mayikhuluma umuzi omnye ethi what? Uyabona ukuthi akusegcwele amandla. Hamba endleleni usikutshela namhlanje ukuthi kufikwa kanjani la. Kufikwa ngokuthi kunezikhathi magumbi la ukuthole khona ukuthi ungena uMtungwa na uyabona ukuthi ulwandle lingenisile. Kodwa uma niganene senazana uma ubona ulwandle lingenisile wena ushona phansi. Nami ngisho ngithi uyazi ubabukhumalo ngithi mawudlula kwami ngithola ngiphethe ihospital. Lapha ngaphandle ngibonile kuyashisa endlini. Ungaphikisani nesimo. Mawuphikisana naso ngeke ufike lapha egate. Phuma ushaya umoya, naso ushaya umoya ubuye njengabantu abakholwayo bese lithi iBhayibheli lingashoni ilanga. Sathukuthela. You need to know that mangabe ukholiwe and kumele ukupractice lokho ukuthi before ngiyolala bese ngithi bowenzani kahle kahle. Sesidlulile lapha. Indlela eyenza ukuthi bakwazi ukuthi bafike ku40 years namhlanje baqhubeke. Ngiyazi Mashobane mangithi ke umshado uvela kuNkulunkulu ngifuna nje ukufunda iverse eyodwa bese ngihlala phansi mfundisi uNkosi ithi ngifunde iverse encwadini 127 amahubo mfowethu ngiyayithanda lencwadi nayi mfowethu 127 ngicela ungifundele Verse 1. yeah verse 1. Oh siyafunda bazalwane. Incwadi yamahubo chapter 127. Isihloko sithi zonke izibusiso zivela kuJehova. Ngicela ukusiphinda. Zonke izibusiso zivela kuJehova. Verse 1. Uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo. Uma uJehova engalondolozi umuzi
umlindi wawo ulinda ize. lalela ndoda esafuna ukugana. Cela kuqala kuNkulunkulu. Cela kuqala kuNkulunkulu. Ndoda esafuna ukuganwa, cela kuqala kuNkulunkulu. Baba ngiphe ofana nami. Yekela ukuhamba nje ubona lezi zinto ezibonwayo ziyaphela. Ukunyathela ngabantwana kuyaphela. Uqedwe nje futhi ukuthi umphethe kahle. Na uzubona ukuthi awinto yami round madoda namhlanje. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Mashobane, ngiyalibona isimo sezulu uzongixolela. Kodwa ke ngiyathanda nje ukuthi endabeni yomshado ngithi ukuxoxa, kodwa ke ngenxa yesimo ngeke ngikwazi ukuxoxa kakhulu ngoba izinto ezibonwayo lithi iBhayibheli ziyaphela. Ingakho ke lithi izwi likaNkulunkulu umuntu ozoganwa, lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Angithi siyayazi leyo nto leyo. Kodwa uNkulunkulu uhlolani inhliziyo. Ake ufike emntwini uthi yabona lento engiletha kuwe ngiyayibona. Kodwa into engifunayo kuwe yile inhliziyo yakho. Amen. Ngoba uma umuntu ezongena kule ndaba kufuneka angene azinikele. Umuntu ongakwazi ukuzinikela angeke afike ku40 years. Kodwa kufuneka wazi ukuthi namhlanje ngizozinikela. Uyazi ngiyangikhumbula emuva omama bethu. Kwakungeke kulunga. Mama uMagumbi. Omama bethu babehamba ngiyalibona lele namhlanje ikhisti. Kodwa eyomama bethu babetshelwa kuthiwa ngisho ithuna lakho alisekho la ekhaya. Njengoba uphuma namhlanje uphumile. Lokho kwakwenza ukuthi azi ukuthi uzofika ahlale. Sengiyaqeda kungaba iphutha ukuthi ngithande isonto ukudlula ingane zami nomndeni wami nonkosikazi wami. No, unkosikazi wami uphuma phambili bazalwane. Nangu khona. Hayi intombi yami lena bazalwane. Intombi yami engihambe isikhathi eside. Ngifuna ukugcina ngalamazwi nami bese ngene emsebenzini. Uyazi ukuthi abantu njengoba bethi 40 years namhlanje babonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nabo endleleni. Uyazi kodwa secretly so mawungakubuze umama uthi 40 years umama ngakutshela athi ayi i5 ngicela siyisuse. Sithi 35. Mawuthi siyisuselani i5 athi hey angifuni ukuyikhumbula le 5 years. Amen. Ngezinto ezazenzeka endleleni kodwa uNkulunkulu uhambe nabo kwaze kwabalala. Amen. Siyakubonga Magumbi. Amazwi ami engihlale ngiwasho uKhumalo uyawazi. Angifuni kuhlalwe ngokubekezela. Amen. Angifuni emshadweni abantu bahlale athi omunye ngibekeze. Kusho ukuthi akukho mnandi mangabe omunye ehleli ukuthi akungabekezela. Emshadweni akube right. Umashobane kubo kusezola. Umama uMagumbi kubo kusemfulo. Ukhula nomama uMdakana. So ningadlulwa yimi engibuye eNatal Mthulu. Kanti nina ningadlulwa yimi. Lokhu ukuthanda umkakho ukuthi ungavumi nje ukuthi niphambane ephasishini wazi ukuthi niphambene. Mbambe ephasishini ukuthi waloko udlula nje asihlale phansi isikhulume. Angithi uyathola umuntu wakho uyamazi ukuthi uzomthinta kuphi ukuze izinto zilunge. Ngifuna ukuya ke enkonzweni Mashobane ethi ke kule 40 years ngiyathemba indandathu uyithengile mfowethu. Ikhona. Awusuka madoda. Ngicela ukuthi ize indandathu. Ngaphambili ngizosikhulekela nabaholi senzele ukuthi abazalwane singene emsebenzini wokubakhulula. Amen. Amen. Mazikhona indandatho siyacela ukuthi zize. Shado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Siyabonga
uthando lwakho. Amen. Umthando umkakho ungazenzisi. Amen. Ngicela abaholi sibeke izandla. Babo namandla isewe Nkosi yethu Jesu siyabonga. Siyabonga. Ubazalwane kumnandi ukushada. Kumnandi emshadweni. Kumnandi ukuba la. Hallelujah. Amen. Mashobane. Ngisacela ke usukume nento yakho mfowethu. Amen. Amen. Iring bazalwane, iring. IBhayibheli lithi uFaro uma ebeka uJosefa njengomphathi eGibhithe, lithi wakhipha ingubo enhle wamgqokisa yona wafaka indandatho esandleni. Indandatho, it's a sign of authority. Yes. Ntombazana, ungahamba uvimba abantu ukuthi bathandana nomuntu wakho ungana next esandleni. Baza kushaya. Amen. Amen. Kodwa mangabe uyiloyo muntu ungafika nje eduze kwakho usisi uthi nje kwenzeka nje uzobona la. It's a sign of authority mntungwa. Uma unikeza uMagumbi indandatho, umnika igunya lokuthi umama wala ekhaya kwaKhumalo. Amen. So ke thina sazi lokho nje ukuthi indandatho it's a sign of authority. Okumele ukuthi wazi ukuthi ke lo mniki ring uchaza ukuthi unayo iauthority. Njengoba ngithi angifuni uhamba uvimba abantu nje unganalutho la elithi unani. Umuntu wami, umuntu wakho wakuphi lo? Amen. Mntungwa, angazi noma unawo amazwi avela enhlizweni yakho mntungwa. Ya for 40 years kumele abe khona. Kumele abe khona mfowethu. For 40 years. Yebo. Uhamba noSisi Maningi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu bazalwane ukuthi nani uthe umphathi ohlelo thatha iphethi. Enye into engiyithandayo yazi kuhle ukuthi uhambe nento yakho. Uyayibona neyami ngiguga nayo. Siguga sonke. Sesiya sonke kuRamaphosa. Amen. Masukela ingane encane. Sophathwa inhliziyo. Lokushiya endlini iyojayiva ngoLesihlanu. Malingi uyenze leyo nto leyo. Hamba nje, yabona nje lezi esihamba nazo. Ngizwe neingoma ebeyidlalwa la. Hayi ngishilo ngathi ama-2K yalahlekile. Ayasho ukuthi hayi ngeke kukhonakala. Izinto esasizazi. Mashobane. Ngicela amazwi avela kweyakhe inhliziyo iphi eyakumama ngicabanga ukuthi ile. Awuyithathe mfowethu. Ngicela ukuthi sikunike ithuba amazwi nje avela kuwe abuyela. Uyaphinda uKhumalo. Amen. Amen. Malume. Ya, ubuya konke mntu. Ngicela ukubonga uNkulunkulu. Yes. Yes. Ukuthi leminyaka bengacabanga ukuthi kuzofika kuwe. Yes. Ngafisa ngina 25 years ngishade nomntwana omuntu. Amen. Ngithi mama ngizokufaka indada. Oh yes. Amandla ngabe bikho sathi 30 amandla Nkosi ngabe. yami. Kwaba u35 amandla ngekho. Uthe u40 mayifika. uJehova waletha into zakhe. Yes. Ngifuna ukuthi mina emadodeni wonke akholwayo Yes. ukume endaweni kaThixo. Yes. uThixo azehlisa izinto. Yes. Ngaphuma emsebenzini 2018. Oh. uJehova wabeka enye imali eceleni Jesus. engingayazi nabo abangayazi. Oh. Bavela manje bathi Khumalo kunemali yakho ekithi nayi.
ngathi igama eli-1 ngathi mama Lindiwe ngiyacela ngingaceli nesent hawu Nkosi yami ngicela ukuthatha yonke le mali ngiyokwenza konke Jesus ngaqala ngomabo wakwaGumbi ngaqeda ngase ngithenga mhla sithenga indandatho ngangihamba nomkami ngangena ekudleni ngamuzwe ngibuza wathi baba kaLindi ukuphi la ngathi hayi mama la kungena amadoda aphilayo ngangena zaba imbili indawo ngase ngithi nomkami akwakhuluma the masingena kule ngase ngathi le ifanele wena mkami ngicela ukuthi le mama Lindiwe ngicela ukuthi ngale ngibonge mntana omuntu ungibekezelele entweni eningi ngonile kakhulu ngize ngaba nabantwana ngaphandle kodwa labantwana wabathatha wababuyisa labakhona namanje balaba bonakala ukuthi abangaphandle lo mama ubathanda ngenhliziyo yakhe yonke umzaleli uNagumbi bawu7 abantwana kuye ekhalweni lakhe abantwana amantombazane 3 abafana 4 uNkulunkulu sasigcinile nabo bonke bayaphila ngiyabonga mkami uyithobe into ekenza ukuthi ngibe indoda ukuyithoba kwakho awukaze wangibuza sebesho ukuthi uphuma luhamba nomunye usisi ongathi uyakhanya uthi ulungile phela angithi akakhanyele lesigangeni hayi la kwami mama ngicela sibuke sihlukaniso Amen. Jahil umtunga madoda. Hey. Angakafiki lapho mashobane. Mama, naye yakho eyakumashobane. Ngicela uyithathe nkosikazi. Nami ngithi mangithathe leli thuba lelo lokuthi sizombonga uNkulunkulu kulelanga leli lanamhlanje kule 40 years eminyaka esihambisile eGibhithe. Ngizothi mina kulomnyaka lona esiqalayo manje siqale impilo entsha manje kule minyaka esindlule kuyo ukuthi singasakubali konke manje esindlule kuyo siqale manje lokho okuzosisa empumelelweni ngithi nami ngizobonga ukuthi eseshilo uprogram director ukuthi le nkonzo esiyenzayo yanamhlanje kube inkonzo abayozithathela yona namhlanje ukuthi akulula ukuthi njengomama uhlangabezane nezinto endleleni wase uhlala nje kuleso simo leso wathi nje uNkulunkulu uzobona kepha ngoba uNkulunkulu uye ohlela konke umuntu akazenzeli ngizosho nje ukuthi nakule nkonzo nje yanamhlanje ehleliwe ukuthi sizohlanganisa leminyaka akusukwazi kwethu nokuhlakanipha kwethu uNkulunkulu kukhona lesi isibani asilethayo ukuthi sibe ukukhanya kulaba abasemva kwethu nabantwana abalandelayo ngoba ngale ndandatho lena ukuthi njengoba sizoyifaka sinobaba wasekhaya kube khona isifundo esifundekayo ukuthi noma kukhona abantwana babantu abazongena kule nkonzo le sibe sinobufakazi ophilile nobuyiqiniso sizokwazi ukuthi sibakhulise ngendlela okuyiyona yona ngoba umshado ongazange uzobusiswe lo mshado loyo awusilutho ngizothi ngiyayibonga kakhulu le nkonzo lena yanamhlanje ukuthi sibekezelelane kuze kufike lesi sikhathi lesi sanamhlanje sengicala nakuyo intsha nabakhona ukuthi uNkulunkulu asisize endleleni ukuthi le nkonzo lena angayiyekeli nakulaba abazayo kube ukukhanya kuloyo naloyo ngizothi baba kaLindiwe ngale ndandatho lena ngithi ngicela ukuthi ngikufake yona ngikufaka ngenhliziyo emhlophe ekhululekile nogcwele uthando ngoba konke esikwenzayo sikwenza ngothando hayi ngokuphusha nangokucindezela kusho ukuthi lolu thando lolu engibekezele kulo ezintweni ezindlule kuzo kuyabonakala ukuthi uNkulunkulu akhanyise ukuthi bekungasi uthando lokuzenzisa kodwa uNkulunkulu kukhona lokho abekubekile okuzoba ukukhanya kulaba abanye ngizothi ngiyabonga nami kakhulu ngicela uthi nje ngoba ngeke ngithi guqa ngicela nihlale uNkulunkulu akupha amandla umthando mngakho la udlule khona ungasabuyeli bese kuba ngathi umngakho umthandi uma umthanda umngakho uyamhlonipha ngoba inhlonipho ohlonishwa ngayo la kulomuze nakhe kuwo
lithi iBhayibheli encwadini yeZakha unkosikazi wakho wenza ukuthi uhlonipheke amadoda asho ukuthi umfoka khumalo uganile umama owenza ukuthi ube indoda emadodeni indlela akuthobela ngayo leyo yenza ukuthi amadoda abone ukuthi cha umfoka khumalo uganile amen Amen. bazalwane ngifuna ukuqeda la ngibuya khona eNatali bekuke ukuthi siyinsizwa uma ngabe siyoshadisa kwesinye isigodi intombi eqome esigodini salakithi kukhona lento angazi ukuthi bayibiza kanjani ngibona bosisi bavunulile angazi thina eNatali khona lento okuthiwa umnjonjo intombi engakagani saqomile uma yazi ukuthi kuyobe kukhona abantu bala enhle eyoba muhle khona besithi nasiphuma uzwe intombi zithi kucelwa sidlule ngapha yithe besitshe ayikho isoka likho uyotshelwa yithi ukuthi mfoka bani mawungayeka lo yamuntu yoba uyazi into uyifunayo ngoba ubuntu mayebenza kithi usokela engekho utshelwa yithi njengoba ngithi umntungwa ukuze ahlonipheke la unkosikazi uMagumbi ngendlela akuthobela ngayo ngoba izwi likaNkuluNkulu ngicina ngalamazwi lithi encwadini yeZakha unkosikazi ohlakaniphile uyawakha umuzi umuzi awakhiwa indoda nje iyasebenza ilethe imali kodwa umuntu owakha umuzi ubani umama amen ngicela ukuthi nikuqe mashobane nginibeke isandla mfowethu uNkulunkulu uhambe nani for 40 years ngicela ukuthi ahambe nani futhi for another 40 years Amen. babo namandla siyabonga uNkulunkulu namandla nanku lomndeni uNkulunkulu namandla siyabonga kukho konke lokhu egameni elihle lomfeli wethu Jesu manje kuze kubena phakade amen siyabonga sesiyalabo ukhona ke manje cela usukume mama amen uyibheke mashobane ngizokutshela masho uyibheke nje kuqala mashobane ngithenje uyibheke into yakho yazi umuntu onganalayisensi uhambe emajukujukwini uhambe emaphasishini unethi angathola ilayisensi afuna ama-traffic cop la engakhona ngoba uphetheni bazalwane ilayisensi uyazi ukuthi akunamuntu ozongivimba mashobani uyayithola ilayisensi okwesibili mfowethu ake uyisondele nje into yakho mfowethu Hallelujah. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane egameni lenkosi. Siyabonga mntunga la hayi man. Akekho nje ovelayo lathi nami usethola ilayisensi okwesibili mntungwa. Hayi kahleni kahle. Akekho nje ovelayo. Hayi kahleni bazalwane. Siyabonga kakhulu mama Magumi. Siyabonga hamba nentobeko leyo hamba ngayo endleleni mntungwa. Hamba ngentobeko hamba ngayo mfowethu. Siyabonga uNkulunkulu. Sigcinile endleleni wahamba nani. Ngicela ke ukuthi egcineni nasi into nangu umfundisi qhubeka mfundisi endleleni. Kune certificate lapha sizostenda over. Amen. But ubaba uzoqhubeka ngaso mina nje ngizofunda nje okubhaliwe lapha. Amen. Bese nginikezela ubaba bafundi. Sithi the General Church of Christ in Zaro, South Africa. It's a Ruby anniversary. Yours renewal vows renewal certificate. This is the certificate is presented to Sipho Abel and Mrs. Manini Georgina Khumalo
in celebration of 40 years enduring love, commitment, and renewal of vows that withstood the test of time. 6th December 2025. In the presence of the family and friends, this loving couple, committed to a lifetime love, friendship, and continued adventures. This certificate is a symbol of lasting legacy you've created together. Sisano Bishop Nabo Singayo, date 6th December. Two are better than one. If the other one falls, one can help the other. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngina ngawo nami sengiqeda. Qhubeka ke Mtunga uhambe endleleni. Ngishilo ngithanda indoda ethanda umndeni wayo. Thanda indoda engawuthanda umndeni wayo bazalwane. Amen. Amen. Ukuhamba endleleni nihloniphana kuyonisiza. Lapha ekhaya angivamanga ukuba khona emcimbini mawunjena bazalwane. Kodwa ngenxa yokuhlonipha umashobane yazi waye ngifuna ukukutshela before ngihlala phansi. Angithi kuqale kwaba nomcimbi womembezo. Amen. It is biblical. Encwadini kaGenesis uma uAbrahamu ethuma amadoda ukuthi ayothathela uIsaka indodana yakhe unkosikazi. Lithi bahamba bephethe izinto. Abathi mabefika mawungayifunda nje le ndaba uhleli wedwa ekhaya ukuthi le ndoda yafika emfuleni ibuzile beyitshelile isign eyokuthi okuyena yena ngoba baningi emthunjeni. Hayi man bazalwane. Amen. Hayi yabona mawungayifunda nje uhlele ekhaya. Lithi izwi likaNkulunkulu isign ithi kule ndoda intombi ozofika uyicela amanzi bese iphuzisa namakamela ungashongo. Zikhona ezinye zathi nje ngicela amanzi nawa kodwa khona eyafika yabeka amanzi yaqhubeka yaya emakameleni yaphuzisa ngisho amakamela. That was the sign kule ndoda ukuthi ozokwenza lokho uyena. Umehluko phakathi kwethu sizwe simnyama nale ndoda lithi iBhayibheli yathi mayiphuzisa amakamelo indoda ibona ukuthi this is a sign. Lithi iBhayibheli yaguqa phansi yathi uNkulunkulu ngiyabonga ngoba uyiphumelelisile indlela yami. Nanku umehluko phakathi kwethu. Kodwa ke esizweni sakithi uma ungayenzanga lento enziwe ukhumalo awunankosikazi ngoba kufanele unikezwe. Yebo. Yabona lokhu uyithathela. Ngeke ngitshela abazalwane engisontana. Ungahlala endlini yentombazana. Ngahlala endlini yentombazana bayokuxosha ngolesithathu abakuyo. Bakutshele bathi sesikhona sicela usidedele sifuna ispace. Usabathe uJoyce bathi lalela la uJoyce akekho. Kusho thina manje. Niyangizwa bazalwane? Awungathi khona uJoyce. Amen. Siyabonga bazalwane. Ukuhlala endlini yentombazane kuyinkinga. Angeke ngithi nje mangabe yakwakhumalo. Abafowabo bathi mabengena la egedini ubezwe bathi Mtunga mbulasi. Bathi wena wadla umuntu umiyenga ngendaba. Uvela ubone nje ukuthi abakubeki nowhere. Bayakutshela ukuthi umuzi kadadewethu lo. Amen. So ke siyabonga amashobane ukuthi uNkulunkulu uhambe nani mntaka baba. Udlule intweni eziningi. Ubheka uThixo kuphela. Yebo. Uzokusiza mangabe khona umagumbi zikhona ingane zakho. uNkulunkulu uthe usayigcinile zonke hlale emshadweni. Siyabonga kakhulu bazalwane nami sengifike egcineni ngiyisela kumphathi wohlelo sengiyabonga kakhulu. Amen. Amen. Lenjabulo esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu. Yebo lenjabulo esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu.
yebone njabulo esinayo hayifunyanwa okuza kuJesu. Wow, that was a beautiful ceremony. I hope sizithathele bomntase. That was a beautiful ceremony. Mangiqala la ngithe masizithatheleni. And mina there's a lot that I took. Bishop ukhulume ukuthi okusenhlizweni. That's what's important. That is why today we are celebrating the 40 years, because umamncane inhliziyo yakhe, we all know. Namhlanje I don't want to say mamncane baba mncane. Ngifuna ukuthi sisimanini nobuthi for the way you look so beautiful. Bahle, lilizelani please. Umfundisi makalobe akhuluma la I checked ukuthi i40 years emshadweni ishukuthini. Kanti coincidentally there will be a certificate that comes. Ikhuluma the same thing. So bazalwane uNkulunkulu makakhuluma masimlaleleni. Yi-Ruby anniversary. Sibonile la. A milestone symbolizing the enduring love, passion and strength of 4-decade marriage. The Ruby gemstone represents unstoppable passion that remains strong after 40 years. Amen bazalwane. Umakoti nomkhonyana wethu basayoshintsha. Bengicela nizohlala nikhuza ijuzi, ninethezeke. Round 2 bazobuya babahle more. Tabe zikudewe ma, zikudewe ma. Sinata,
Ongeka vume ngiyamxosha. Akusigini la. Ukithi. So ongavumi ngiyamxosha. Sibe siyitech team ke nalo sisobela. Yime bengimtsheli. Zonke into bekayikhuluma yimi engijazi. Each and everything ayishilo. Yime bengimbhalele. Sengithatha from kuye. Hallelujah. Hallelujah. So umsebenzi wami uzoshesha kakhulu ke bazalwane, ngibheka isikhathi, ngibheka imvula, ngibheke yonke lento. Angithi bazalwane. So kubo bonke abantu esizobacela ukuthi beze sizocela ukuthi nje ngizothi mangibiza laba bazoza nalaba abazolandela basondele. Basondele ngoba nayi nemvula isiyeza. Esizoqala ngabo njani. Sabo. Sizocela abantwana bala ekhaya bonke ngendlela ebebahlelwe ngayo ukuthi bazoza ngakhona. Hey. Ngiyacabanga insizwa zike eduze. Kepha abakhona ngizocela ukuthi basondele beze ngaphambili, then umuntu ozolandela after lapho kuzoba umndeni, umuntu oceliwe ukuthi asondele okwakhumana. Uyozosondela after abantwana, then kube nalo ohleli ukuthi eze wakwagumbi ngaphambili, then sizoqhubeka after lapho. Ngenxa yami lapha okuze
siyabonga. Yayimfihlo abantu abadala. Siyabonga kakhulu sibona umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu lelanga leli lize lafika. Konke okwenzakalayo uNkulunkulu enale kahlelile futhi bekazi ukuthi kuzoba kanje. Siyanibongela kakhulu bazali 40 years of grace. uNkulunkulu ngathi angaloka nandisele kube umusa phezulu komunye umusa. Nathi njengoba sinibona kanje like uLrato bekashilo ukuthi this is motivation. uNkulunkulu ngathi asigcinele nina aphinde futhi anandisele. Sanibonela kakhulu. Halala! Okay, ngiyanibingelela nonke ngegama lenkosi uJesu Kristu. Asibonge ukuthi nibe khona manje, sibonge kakhulu kusho okukhulu kithi la kwaKhumalo. Sibonge salisele uMagumbi noBakhumalo ngawo lo mcimbi omkhulu kangaka. Sibadala kanjena sikaze sekhona into enjena, so ngakho sithi akwande ingathi ngabambala njengabantu ngakhona nithandanile wenithandana ngakhona because njengoba besekasho usisomdala ukuthi like nasikhuthaza nami nginethemba ukuthi kusasa ukuthi ngihleli nomakoti wami ngiyabonga ngithi nje inkosi ibusise konke nje isandisele konke. Ngiyabonga bazali. Thule bandleni. Inkosi ngiyayiphilela. Akho lutho lubi siboka nje impilo. Sobongisa abazali kakhulu uNkulunkulu ukuthi ubagcinile sisaphila sonke siyinzalo yabo umusa. Siyabonga kakhulu. Inkosi ngathi nje ngaba nani nize nibone nezizukulwana ngoba izizukulu sezikhona. Nibone nemishado yethu njengoba nathi senivulile indlela. Siyabonga kakhulu Inkosi ngathi sibongela wonke umuntu okhona, like we really appreciate. Inkosi ibusise. Amen. Sanibonani. Amen. Sithi solethu kubonga nathi kuwo konke sekukhona sokuthi uNkulunkulu futhi ngathi angakwenza ukuthi abahlali bakhona abazali baphinde basibone nathi sibukela phambili. Inkosi ngathi ngabana. Amen. Sanibonani. Amen. Hayi nathi sithatha leli thuba ukuzobongisa abazali bethu kakhulukhulu udumo sinikeza ubaba uNkulunkulu, because if it wasn't for him ngabe konke lokhu azange kuze kwenzeke. So sibonga nje umusa wakhe osithwalile throughout the years. Sikhula phansi kwabo, asiyazi into yokukhuliswa umzali oyi-one, but we have been given the grace of being raised by both parents. uNkulunkulu waze wayenza umusa phezulu komusa, wabanikeza lelanga lanamhlanje ukuthi libe impumelelo, lifezeke, libe khona. Akuvamanga thina ngiyacala nje mina ukubona into ekanje, especially abantu abasebakhule kangaka. So it can only be God's grace, nothing else. So siyabonga udumo lonke sibusela kubaba uNkulunkulu, sithi uNkulunkulu achubeke abagcine nabo baze basibone nathi sihleli kanje nabethu abayeni, impilo ichubekele phambili njengoba nje sebavulile kuvuleke kungasavaleki. Amen. Khanye njalo siyabonga ke nabo wonke umuntu okhona siyabonga Inkosi thela umusa. Amen. Amen. Sanibona bazali. Amen. Nibahle abantu abadala. Nibahle lapho nathi siyakhuthana showcase sofika lapho. Amen. Simbonge. Mara manje thina abanye si unprepared because manje ngiyabona ngathi beni ready for this. Nisamhlebelanga. Underdressed, unprepared. Ayibona manje lento. Kodwa ikhristi ngikhona ngizojabula nani bazali bami. Siyanibongela abantu abadala. Nawo amaningi sibonga uJehova nje. Oh Baba siyabonga, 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 oh siyabonga, siyabonga, oh siyabonga, oh thando lakho, oh Baba siyabonga. Siyabonga, oh siyabonga.
Hallelujah. Amen. Ngizocela ukhonjiwe wakwaKhumalo asondele. Amen. Yazi kufika lo umhlabelelo oseBhayibhelini mangibuka baba omkhulu. Lothi thatha isigu. Ebese bese kufika le verse ethi ufaka ama specs uzowumnandi okula. Ngithi hawu nayo mosomhlabeleni engingawubona eBhayibhelini somewhere. Athi ufaka ama specs uzocela ukhonjiwe kaKhumalo asondele. Ngiyanibingelela nonke basikhulekile igama lomfowethu Jesu. Nanti izosela siphazamisa futhi. Isikakhulukazi ke ngibhekise kwinkosi ebandla ubaba uBishop wethu bamtanda. Ngiyathemba abaningi bavamise ukumbona kuTV, kepha namhlanje nawo simlandelayo futhi akela. Mina samboni kuTV nimbone ngamehlo. Nazi ukuthi nakuthiwa uBishop Mtanda usuke ukushiya umuntu onjani. Kuyisibusiso lokho emantungweni ukuthi uma kuzonyazela incebo kaNkulunkulu kanye-ke nalabo abamlamile bonke abadele izinto zabo bathi bazoba mdibi munye nathi. Kuningi engakhuluma abazingcwele, kodwa-ke ngizothi nje nami ngamafuphe ngibuka isimo nesikhathi ngizothi kaMagumbi awukho wena, awukho lo muzi. Ukhona wena, yingakho lo muzi ukhona. Kimi Bishop ukaMagumbi ngimbiza uProverbs 31. So yazi ukuthi ngikhuluma ngani. Ngimbiza uProverbs 31 ene ngiyathemba ukuthi yimi ngingedwa akekho omunye futhi. Wayengumbiza kanjalo ngoba sishiyelene nale ndoda ibele. Ngazi konke ukuba nokuvuka kwakhe, ukukhona nokungabikho kwakhe, ukugula kwakhe nokuphila kwakhe, kodwa lo mama eloku ebambile. Namhlanje umuzi njoba nubona kuumuzi kungenxa kaMagumbi, akusuke ngenxa kaSipho, akusuke ngenxa kaMfowethu, akusuke ngenxa kaKhumalo, kodwa uMagumbi owenze wonke lo msebenzi. Lesi sizwe anisibone esiqekusukala usithwalile, wasithwala waze wasithwalisile. Akuye ngaba kukho konke ubuhle bunjengalokho. Manje ngizothi nami ngiyanibonga abantu benkosi, ngibonga zonke izizwe ezizokwenza leli khaya lakaKhumalo ukuthi kube yikhaya. Manje ngithi nami-ke thokozani kube sekhaya. Bengizokhuluma kakhulu kodwa nje isikhathi siyancipha nemvula nayiyeza. Ngithi nje ngiyabonga mphakathi nonke, inkosi nibusise. Amen. Ngibonge kubo bonke abakhona abafundisa bonke umphakathi okhona. Oqala nje ngizokhulumela ngiqala ukubonga egameni labakwaBhulu. Omdakane. Ngithi ngizobonga bakwaKhumalo. Ukuthi kuze kufike lesikhathi sesize indima yesibili. Uma becaca ngangiwomunye wabo engangibahlanganisa
that was 40 years njengoba bezocelebrate 40 years elokhuzana ngenhlanhla uNkulunkulu sangibekile ngizowitnessa umshado wabo kulesibili isitemu sakhona ngiyabonga ukuthi kuze kuzofika lesikhathi nisabambene emshadweni ngiyazi zikhona inkinga kuma-challenges enhlangabezana nawo but ikhona siswami sifanele ukuyibamba ishisi ngizwe amagama kababa ngiyabonga nawe bakumntungu ukuthi nibekezelelane akukho into edlula ukubekezelelana uma nibambisene uNkulunkulu unamnqoba zithi lifika ilinge kodwa uNkulunkulu nazi ukuthi uNkulunkulu khona usathane uyabaleka ngoba uNkulunkulu uyabaleka ngiyabonga sithi siyabonga bakwakhumalo ukuthi nisamukele family sonke njengoba silethe la umsebenzi konke kuhambe kahle nifikile kwakhumbi senza konke okufanele sikwenze sanhlanganisa ngendlela khona nabakakhumalo siyabonga kubo bonke zonke lezi siyabonga kakhulu cela umngani kababa says a groom's friend ubamnyambuzi ukuthi aze ngaphambili ngokushesha okukhulu nomama umngani kamamkhulu naye asondele so that sisheshe bathi nokudla sokuready ngayo yebo so nje siyabonga Siyabonga nje nathi Bishop nebandla lonke lamajenene amen sibonga nje umfethu lo lona umfethu lo amen yabulindiwe nje abantwana bethu amen sisuka kude ke nalo baba lo amen babuntana ubaba lo wasezola njengoba mina ngwasesilawane bakumdakane yena wasezola mina ngwasesilawane nihlangana naye ke babuzwana ufaka nje laba kusonta khona boba Nkosi ufaka nje ijazi ebese bebeka lelo khuzana ke ibhande lehle uzwa nje ingoma ukuthi lo baba lo ngathi ngiyamthanda ngamkhipha ke kule sonto leli laba mabaqeda lapho bayakhumula nje bakonto bafake plastic kubeke okunye hayi akunakho sesambile nalo baba isikhathi eside manje senisibona sesimhlophe nje ya ngiyabonga nje ngoba ngifethe amacala akho uyawavuma namhlanje kumama kaLokuzana kaLindiwe ukuthi ke usukaphi namacala akho aziwa yima amacala akho nawe waza wama amacala Tunga nawe waza wama amacala kodwa ke sesidlulile lapho ngoba uNkulunkulu sikhulisile bamtanda amen asikho mhlophe nje ngoba sikhona siyithele ngakho kodwa ke ukubusiswa nje uNkulunkulu ukuthi ke kuze kufike lesi sikhathi ngishade kuqala ke kunalo baba ulandele emva kwami ke ngokushada angavumi kodwa manje angavuma ayisibali mana ume kancane manje ayisibali mana ume kancane manje ume kancane lento yeni izomhlupha amen kodwa ekugcineni babuntanda waze wangena emshadweni umfethu nami ngabonga ngathi hayi ngiyabonga Khumalo ukungena emshadweni so ke indoda engihambe nayo isikhathi eside bazalwane nami ngizoyibongisa kule minyaka engaka ehleli emshadweni umshado ke umnandi bazalwane yazi kumnandi kanjani emshadweni kumnandi nje ukugana ngoba uthi mawufika ubaba netiye seliredi sebakuthelela thina esipositive sengisho nje mina ugana kodwa ke bamntanda uma ungafika emzini wendoda engaganiwe ubona nje ngegate ungena esangweni ukuthi kunendlela esuka esangweni iziyongena kuphi babuzwane emnyango uthi hayi kusho ukuthi ubaba la uhlala yedwa ikhetheni isiliyo lakhona lime kanje siyabonga Mtunga siyabonga emza wami mzala siyabonga ukubambana kwenu kanje ungathi uNkulunkulu anganigcina kuqhubeke
njengoba banibekele lamasofa nabazukulu nidlale nabo nje kamnandi senihleli kanje emasofeni yazi uke uhlale esofeni kanje mntungu uthole sowulele abesathi lo mabusukuma bakubonanga sengikhohle ukuthi bakubone bazothi babohamba yena athi gogo bamkhosi awumkhulu sowulele ngilele zwi esofeni senizo-enjoya bafethu kamnandi umshado wenu na 42 years na 42 years bakhona abanye abadala kuna yabona sesigugile sekumele sihlale nje kanje emasofeni si-enjoye ubudala bethu siyabonga sizolala sizolala emasofeni ngiyabonga mfethu ngiyabonga kakhulu unkulunkulu anibusise unkulunkulu igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Zula moyo wami, emoya, ulale uJesu. Hallelujah. Amen. Umngani kaMamkhulu eze ngaphambili or la mekhona socela ukuthi umama uNosipho asukume la khona sizwe. Amen. Umama umdakane. Amen. Amen. Ngiyanibingelela nonke egameni lomkhweli wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Salisonile ilanga. Ngiyanibingelela uBishop nabakhulu bonke egameni likaJesu. Ngithanda nje ukuzobongisa uSisimanini. Ngifunde naye-ke mina esikolweni eMusi High. Sahlukana nje. Kodwa-ke sifunde sonke eMusi High. Kwagcina futhi umakhelwane wami kusho ukuthi esithathini sakubo the next street uThipho bekamcheck kwesinye isikhathi ngingamzwisisi kahle akazocheck uSisimanini because uSisimanini mazi nje kuumuntu oyithulele ubethu nemezovakasha ekhaya mama Ntanda mama ngibuza ukuthi nixoxani naye usisi lona ngithi ufika nje ayithulela ngasho lutho kodwa-ke engifuna ukukusho namhlanje ukuthi Manini ngizothi kini no-2 ukuthi congratulations kodwa-ke ukuhlakanipha kukhuluma nje ngokuhlakanipha nje ukuthi sithi zikhona izinto zilethiwe la ekhaya lo ohlakaniphile uzobuthezela ngoba uzokwakha uzobuthezela konke akazuba yilo msifazane ozothi makafika la ekhaya afika adida umndeni ngoba yilo wesifazane othe yena uzobuthezela uletha ukuhlakanipha kodwa ukuhlakanipha kunakho konke sithando sami Manini ukuthi ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uzomcela nje akuphe ukuhlakanipha ukuthi umnxuse nje uNkulunkulu angeke sisakubale konke okwenzekile ngoba uNkulunkulu uhambe nani endleleni engikuthandayo ukuthi wanibusisa ngabantwana ukuthi abantwana baze baba yisibusiso kini ukuthi ngifuna ukusho ukuthi ke kulo isiwula lo oyisiwula kuthiwa izinto noma efika emzini sezikhona sezibekiwe la azidilize yena ngokwakhe ngoba uyisiwula uthi efika ekhaya athola umndeni uhlangene yena adilize umndeni athi efika ekhaya izinto zenzakala kube huyo oqala umsindo kuzokushiwo ukuthi engakafiki yena bekuthulile kodwa kunede kwafika yena uMagumbi waqala umsindo ngizosho nje ukuthi mntana sekhaya uhambile endleleni ngokubhekile ukuthi there's a lot of things engizikophile from kuwe ukuthi congratulations uNkulunkulu anenze kahle God bless you thank you program lenginikwe yona iphelela amen so socela uBishop asinike amazokugcina sesibamba amaplate wethu sesiyophaka ngani because manje sesibheka isikhathi nalemvula seyifikile so ucela nje uBishop ukuthi asivalele siyabonga asivaleni amehlo babona amandla yisewe inkosi yethu Jesu nawo lo mndeni sibaletha kuwe baba bobabili uNkulunkulu namandla hamba nabo endleleni ubagcine uNkulunkulu ubabusise konke okusifisayo bakuthole ngegama lomfeli wethu Jesu manje naphakade amen Ay, no.
Ubani wangiphakela ngihambe ngesipiki. Ngisho Sprite. Dilo manje wakhe dilo so. Ngiyabonga mina. Ngiyabonga. Sangithi. Thank you.